Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. My name is Simba. Siyaxoxela channel besihlebe kancane. Mayikhona inkulumo yosaziwayo, motivational speech or talk ngiyakufaka la. Silapha ke kulento le ayenzeka ku-season 5. Ku-season 5 uMayeni uhlangane noMseleku la athi uMayeni khona uMseleku akakwazi ukuthi alobolele umuntu ona-20 because usazophazama, usazokwenza amaphutha akhe kuningi nje, like u-20 weminyaka awuvuthiwe. Usho njalo uMayeni. UMseleku uba nento yokuthi phela mase kukhona iy'ngane, ngoba iy'ngane zenziwa wuye, fanele abe responsible, yabo, okuqondene naye akwenze kahle. Sikulena-ke le view yaMayeni ukuthi siyaxoxa guys, le video ukuthi sixoxe because ikhona into eyenzakalayo engiyibonayo la social media, kakhulukazi ngamantombazane. La uMayeni ukhuluma ngokuthi uSibindi una-20, so mayekhishelwa ilobolo ena-20 akazi vele ne-meaning yokulobola ukuthi kuyini. Also ukuba uhusband kule minyaka mhlampe kuzomhlula. Into engifisa ukuyazi-ke yini ndaba pha kumantombazane kakhulukazi e-KZN, kodwa-ke le nkulumo angiyilimithi ukuthi mhlampe sikhuluma nge-KZN kuphela. Ngifuna ukwazi ukuthi yini ndaba lokhu kucabanga kungaze kwafikelwa mhlampe kubonelele nakumantombazane. Why amantombazane eshesha ukushada, eshadiswe or ehanjiswe ekhaya? Ngibukani kudala ogogo mangibalalela bekuvele kuyinto nje ukuthi mawuyintombazane uzoyogana, even isikole besibekwe emuva. Ake ngithi kudala ngoba besingekho, kunezathu zabe singazazi, and imoshile kakhulu leyo nto leyo because mangibheka ingane yentombazane kunalento yokuthi nje yonke into eyenzayo ifuna ngathi kunama-auditions ukuthi uzoba umakoti, uzoba unkosikazi. Ukuphila nje kwentombazane mangikubuka, ngibuka namanje ukuthi khona la ukuthi from 18 kuyale iminyaka or from 19, 20 sebeyashada. Umuntu omncane lowo, ingane leyo, like ingane esadiscussa nabazali ama-plans ayo empilo or amaphupho ayo. Umuntu esasaphotha abazali loyo ukuthi bemenza understand okunye angakwazi. Like angithi kuleyo minyaka uzokwenza izinto, uyahluleka kokunye, usa-experience nje impilo, uyakhula naye. 20 ngifuna ukwazi ukuthi kwenziwa yini pho amantombazane bengawacabangeli ngalolu hlobo, njengoba uMayeni ecabangela uSibindi ukuthi mayeno-20 uzohluleka. Yini azoyiqala eno-20? And ukusho lokhu ekubuka ngeso lokuba uma wakhe, ngeso lokuba umzali. Amantombazane why? Hayibo, amantombazane like u-19 no-20 awazi lutho. Ngisho ngayitshela ukuthi uyazi, awazi lutho nje kuleyo minyaka. Kodwa manje kubuka ngathi nje into yase-KZN ukuthi masona 19, 2021 uyashada. Usuke ushadela ukuthi kube njani? Uyoba ingane yakulowa muzi omunye uyoshada kona, ngoba phela usayingane yakini lapho. Udinga ukuthi abazali bakho bekubonise kuze kube ukuthi uyakwazi ukuzimela nokuzikhulumela. Uyayibona impilo ngale ndlela oyibona ngayo, because kuleyo minyaka leyo ngisho ukhula eceleni kwakho usekwe abazali bakho, or usekwe yikhaya, usekwe umndeni, because izinto usayi-experience, usayifunda, kuningi nje kusazokwenzeka. Mase kuthiwa amantombazane wona, guys, iyangidida le ndaba. Bengithi asixoxeni, ayijulile nje ngalolo hlobo, kodwa into eyenzakalayo siyayibona nje iyenzeka ukuthi hawu, uzofika athini laphayana, okusho ukuthi usephuma kwimfundiso yabazali bakhe uyongena kwimfundiso yangale. Ngoba phela shuthi manje usokuyoba u-mother-in-law no-father-in-law asebezokhulisa yena, ngoba ngempela una-20 emshadweni uzothini. Angisho kabi, angikhulumeli mhlawumbe ukuthi
ngi-undermine laba sebekwenzile. Ngikhulumela ephuzwini leli lenziwa umayeni ukuthi uSibindi mncane mayeno-20 ukuthi sengaze kulotsholwe ngaleso sikhathi balobole belobolela ukuthi uSibindi usezoba umyeni umkhwenyana husband enale minyaka. Lento iyafana-ke nakwintombazane ukuthi sengaze ngaleso sikhathi eno-20 ahambe aye komunye umuzi, okusho ukuthi useyophathwa ngoba naba nje bakaSibindi bazophathwa umseleko. Bengangakubona bona mhlampe bekubuka manje ngokuthi bathandana noSibindi, uma bengena eMzumbe sebezophila impilo yaseMzumbe, lapho mhlampe nabo bakazazi ukuthi bayifisela impilo enjani. Besixoxa-ke kaze lidlula, ngihlangane nale video, ngihlangane nale episode njalo umayeni ekhuluma nomseleko. Ngayicabanga lento ukuthi nakumantombazane kufanele ngabe kuba yinto efanayo ngoba ngempela una-20, 22. Yini ekuzokuhlanganisa nokuba umakoti duties, young makoti, at least 25. Siyasho ukuthi mhlampe-ke 25 uqinile ngoba mhlawumbe usu-experience izinto eziningi, because ukukhula nakho ukhula nge-experience, ukhula ngolwazi. Kungenzeka ufike ku-25 umqondo ungakakhuli. Angiyivali-ke le video ngoba angifuni ukuthi ngiyeme. Bye.